Lezike izindaba zo1KZNTV oyifundela usamkeliswa kaNqulunga angikubingeleleke embukeli nazike ehamba phambili osukwini lanamhlanje. Amabombo abheke Enyokeni kusasa kuyalwe othishanhloko nabazali ngesikole kanti ke kuzosiza umasipala abadonsa kanzima. Kulindeleke ukuba ke ziphume ngothulwazi ezitombi nto zibuthane esigodlweni Enyokeni kwaNongoma njengoba kuzobe kunomkhosi wazo obanjwa minyaka yonke kulesi sigodlo okungumkhosi ke womhlanga. Lo mkhosi ke kuzobe ngokuqala ngqa isilo sesihlalweni uMisizulu kaZolithini kaBheke uZulu ethula ke inkulumo kuwona kulesi sigodlo kusukela ke angeniswa esibayeni esigodlweni ke sakwakhangela amankengane. Wonke amehlo kaZulu wonkana azokubethe njo esigodlweni Enyokeni kwaNongoma inyakatho kwaZulu Natal kusasa lokho kusayo njengoba kuzobe kungumkhosi womhlanga okhuthaza ukuziqhenya nokuyiqantsha kweintombi nto ngomntombi bazo. Kulindele zibe ngangempethu zendlovu intombi nto izotheleka kulomkhosi osuneminyaka wavuselele ezweni samaZulu nodonsa amehlo omhlaba njengoba ke kutheleka nezivakashi kuona eyivela amazweni ahlukene omhlaba. Ngonyaka odluleka isilo uMisizulu kaZolithini sethula inkulumo yasokuqala nqa kumkhosi omhlanga Enyokeni kanti kwenzeka lokho singakangeniswa esibayeni. Lo mkhosi omhlanga wakusasa wendlalelwe ngumbusa sigodlweni sasemachobeni ngwavuma ekuqaleni kwalenyanga. Kanti lo mkhosi ubanjwe nje kunodungunyane komkhulu njengoba kukhona abebefuna ukuphazamisa ngokusho kaNdunankulu kaZulu. I've taken note of a letter written by Prince Mxolisi kaBheke uZulu on behalf of Prince Makade to the Premier of KwaZulu-Natal, threatening bloodshed should the annual reed dance ceremony at Enyokeni Royal Palace go ahead on Saturday, the 17th of September 2022. I've referred this matter to the Minister of Police. It is a tremendous pity that Prince Makade continues these attempts to change the facts of reality, for it creates a discomfort in the Zulu nation on behalf of His Majesty, our King. Kanti nomgubho omkhulu okwemukela ke isitifiketi sesilo kumengameli wezwe uSusemome. Kungithokozisa kakhulu uma ngimemezela egameni lengonyama kaZulu inkosi uMisizulu kaZolithini ukuthi umengameli walelizwe umhlonishwa umnumzana Matamela Cyril Ramaphosa usazisile isilo ngencwadi angilobele yona ukuthi usiyophumelela ukuzonikeza isilo isitifiketi saso sobukhosi ngomgqibelo zingu-29 ku-October 2022 eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Eminye imidadi eqondene nokuyokwenzeka ngalolo suku izolandela ukuba isizwe saziswe. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuphilanwa kaCebekhulu eRichards Bay. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uMbali Fraser usenxuseke uthishanhloko kanye nezigungu ezilawula ukusebenza kwezikole ukuba baqikelele ukuthi ke zonke izidingo zezikole zikhokheliwe kakhulukazi kamanzi nogesi kwazise ke bakhathazekile ngokuvalelwa amanzi nogesi kwenqwaba yezikole esifundazweni nokuphazamisa ke ukubhala kwabafundi. uFraser kusho kanje ekhuluma ke ngqungqutheleni iminyana yothisha nepthosa yokuhlomisa ke uthishanhloko bezikole ezahlukahlukene abangaphansi kwalenyunyana ngezindlela ke zokuphatha ngendlela izikole lenqunquthela ebibanjele eThekwini. Ukwanda kweyinkinga kanye nokungalawuleki okubonakala kwenzeka ezikoleni kulesi sifundazwe sekholele ekutheni inyunyana yothisha inepthosa ibamba ingqungquthela yokuhlomisa ngamasu othishanhloko abangaphansi kwayo. Ekhuluma lapha ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uxwayiseke othishanhloko ukuba benze isiqiniseko sokukhokhela amanzi nogesi kwazise ziningi izikole okumile ukufunda ngenxa ke ukuvalelwa kona. Ngifisa ukuthi ngiqale ngoprincipal bethu ukuthi siyacela ukuthi abaqikelele ukuthi bayawakhokhela amanzi nogesi. Bese ngiyabuya ke ngizothi kuma municipalities siyacela ukuthi nawo awasibhile correct. Abheke ukuthi ama-leaks akhona kuphi ey'ndaweni ezi-around the school ukuze bakwazi ukuthi basincedise ngokuthi isikole sikhokhe imali okuyiyona yona kufanele siyikhokhe. Kuyasilimaza kakhulu ukuthi abantwana bavalelwa amanzi kube kuyilungelo labo kufanele ukuthi babe sesikoleni bafunde ukubanqamulela amanzi akufanele ngempela. Okokuqala lokho kodwa okunye okwesibili ke uma sebedlula sebelwa ke manje imphakathi ifuna amanzi ifuna ugesi ifuna noma ngabe yini eyifunayo siyafisa ukusho ukuthi cha abangavali izikole abaqhele ezikoleni izikole
ezikahulumeni zifundisa abantwana azigcini manzi azigcini lutho nje lokho abakufunayo abantwana bethu abayobheka ikusasa labo ngakho kubalekile ukuthi sibacele siyacela ke nakumaphoyisa ngicabanga ukuthi kubalekile kakhulu ukuthi namaphoyisa anendima okufanele ayidlale la ngoba ukuvinjwa kwabantwana beyesikoleni akufanele kube njalo. Le ngqungquthela ibanjwa minyaka yonke kanti ke ike yathi ukuphazamiseka iminyaka emibili ngenxa yokuhlasela kwegciwane icorona. Le nyunyana ithi ke kayeneme neze ngeigameko zodlame eyibonakala zidla lubi ezikoleni muva nje. We do understand that at the schools, at the workplaces, there are educators that are absent from school, come late to school, don't fulfill their core duties. So we want to alert the principals that they have certain responsibilities when it comes to discipline. If they have issues with educators, deal with it as quickly as possible. Don't let it lie. Don't let it fester. It just becomes worse. So deal with it as quickly as possible. Don't be too hard on the teachers. Start off with counseling the teachers before you actually want to give them written warnings and final warnings. Talk to the teachers about discipline on a regular basis. And when it gets to a point where you have to institute formal proceedings, then follow the law as I've outlaid to the principals today. So it's all about setting good examples in the schools and dealing with discipline as soon as it happens. Phakathi kokunye okubalulwe njengokukhathaza laba ungaphephi kwabantwana ngenxa yemoto ezibathuthayo engekho esimeni isimo sezikole nokunye ke okuningi kanti kuphinde kwanxuswa ke ukuba kubikwe othishanhloko kanye nothisha abangabahlukumezi. We want people to talk up about it. If a principal is out of line, then the principal must be reported to the Department of Education, the Employee Relations, because that principal must be charged. He will only be charged after there's an investigation to see, yes, there is these allegations and they are founded allegations. So nobody is above the law, whether you're a principal or not. You just have to report them to the union as well, and we can then make a submission to the Department of Education. Indabeni KZNTV. Kubikuntom khona Mvubu ngiseThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe sihlezi kalala uthi ke banezinhlelo zokusiza umasipala basemakhaya ngamasuke okuzakhela wona imali kokuthi ke benza amabhizinisi ngobuningi ukuze ke kuzothuthuka izindawo kudaleke namathuba emsebenzi. Uzikalala kusho lokho ekhuluma endedwe njengoba bekuxoxelelwana ngolwazi lokuthi ke osomabhizinisi bangayitshala kanjani ke imali kumasipala abasemakhaya ukuze ke nabo bathuthukise umnotho wabo benganciki nje kwimali abayinikwa ke uhulumeni. Ukuthuthukiswa kwamabhizinisi umnotho iyona nto uhulumeni asehlale iqula komasipala ekutheni bakubeke eqhulwini ukuze bezodala amathuba emisebenzi bakhulise nozokuvakasha. Lokhu bekuxoxa ngesikhathi umasipala iNdwedwe wenza umcimbi wokusidayisa kosomabhizinisi ngenhloso yokubaheha ekutheni bezotshala imali ukuze bezothuthukisa zokuvakasha kule ndawo njengoba noNgqongqoshe uZikalala kade ingxenye yawo. I spoke about planning on the side of the municipality. Planning. 4 issues: roads, water, electricity, internet connectivity. But plan ahead. Have these small areas enzoyifensa zibe safe, zibe ne-security abantu basebenzele khona. uZikalala uthi awakhi umnotho emakhaya kungabheke endaweni zasemalokishini okanye amadolobheni. Asiwakhe thina umnotho. Siwakhe nje deliberately. Siwakhele ukuthi singaqali siwakhele abantu abazo-invest. Siwakhele abantu bendawo ukuthi basebenze khona. Umuzoba nendawo la ezoba nogesi namanzi. Ablution facility. Then you let people work there. Bazenzele izinto khona. Create employment, you create business. Eqhubeke ethula inkulumo yakhe ugqugquzela ukuthi azithuthukise ezokuxhumana phakathi komasipala ukuze lokho kuzogcina kuheka nabatshali izimali. I said a distance between Pietermaritzburg, the route between Pietermaritzburg and Durban will be sooner closed and developed. And right now, I said in 10 years,
Ayikanti ngikhuluma iphutha. Right now between Pietermaritzburg ispace ebesiba khona sekho. It's developed. Kude bokhosibisi kisendwedwe. Isigungu esibhekelele ukuphepha komphakathi i-Community Policing Forum elokishini iNanda isiqhamuke nezihlelo ehlose ngaze kokuqeda ubugebengu obukhula usuku nosuku kule ndawo. Umbongeni Phewa uthi-ke ngemuva kokubona ukuthi-ke ziningi izindawo lapha amaphoyisa angafinyeleli khona baboneke kunesidingo sokuhlangana nabanikazi bezindawo zokucima ukoma kanjalo-ke nosomabhizinisi bendawo kanye nezinhlaka nje ezahlukene beqhamuka nezinhlelo abakholelwa ukuthi-ke mkhulu umehluko esizowenza emzameni yokunciphisa ubugebengu kule ndawo ehlaleke ihamba phambili ohlelweni lobugebengu kuleli. Njengoba indawo yaseNanda ilokhu iqhubeke njalo nokuba ingxenye yendawo ehamba phambili ngobugebengu kuleli, ithimba elisebenzisana namaphoyisa ukulwisana nobugebengu seliqhamuke nezindlela zokulwa nalokhu. Laba bathi benze ucwaningo olunzulu ngokwenzeka kobugebengu kule ndawo. Sathola ukuthi senzeka lobugebengu mhlambe ngo-11 ebusuku kuze kuyoshaya u3 ekseni. Safuthi sathola ukuthi nango9 sosekwenzeka sabona imbangela leyonto amashibhini namathaveni maningi endaweni yakithi ngoba abantu abanayo imisebenzi. Sabe siba ne-meeting nabo ke sibe ne-frequent meeting nabo sibacela ukuthi abavale as 10 o'clock bonke. Nevertheless ukuthi i-license yakho idivala ngo2 ekseni noma ngo12 sithe abavale bonke ngo10 ukuze from 10 kuya phezulu sesiyaqala siyapatrola sizokwenza nekuthiwa oma neighborhood watch. Sohlanganisa omakhelwane senza ukuthi bagadane. Lokhu siza kakhulu ukuthi mangabe umuntu ehamba mhlambe ngoDisemba uye emakhaya kube khona umuntu ozokugadela ekhaya vula amawindi ashanele enze zonke izinto ukuze uzubuye emakhaya indlu yakhe isafe. Sizoba nama team esizowakha azohambe patroller njalo ehambe patroller ebheke ukuthi abantu baphephile. Kuphinde futhi abantu mabeya emsebenzini ekseni ngo4:30 khona amathimba azoba transport abaphelezele bayogibela baphinde futhi mase bebuya emsebenzini laba abasebenza emagaraji kuma KFC ababuya late sibafonele basifice edobheni sibathathe sibayise emakhaya. Indawo yaseNanda ihlanganisa nemawodi kanti isondelene kakhulu nePhoenix. Kubikeke ukuthi umbango wezidakamizwa iyona nto ebhebhezela ukubulawa kwabantu okudlalubi lapha. Kuphinde kwakhalwa kakhulu ngesiteshi samaphoyisa osokuyophela unyaka wesibili savulwa kepha kasisebenzi. Lendlu le yadonatwa isibaya we had planning nomkhandlu sibona ukuthi isiteshi sasemawoti kukhona izinto ezenzakalayo then CPF sayi requesta lendlu ukuthi akube khona an additional police station because looking at the station njengoba uyibona this is i-satellite esetshenziswayo lekopana lelincane then sasesicela le ukuthi akube nale ngoba la there is no privacy la kunabantu abafika bezoreporta ama cases rape and others so mawuthi uyathola abantu abayikho indawo efihlakele kuze kufanele baze bathathwe bayiswe Nandi but kukhona izimo ezibeyiphuthuma ukuthi fanele ba-attendwe lana whereas la kuke kuphele ngisho ugesi leyandle cube ishiwe and everything abantu abayafika la emawoti bafike bame la kungekho ngisho ugesi station. Lolu hlelo lwamukelwe umphakathi okholelwa ukuthi ke luzozana nomehluko. Khona manjalo kukhalwe nangomphakathi ogebenga abashayeli bamaloli abaletha ke amanzi emphakathini kule ndawo. Manginika abantu amanzi ngemoto sibe neinkinga esibhekana nazo. Kulezo inkinga esibhekana nazo sithola ukuthi masifike emphakathini kwesinye isikhathi siyahlukumezeka kodwa sibe sihambisa amanzi emphakathini. Thola ukuthi la isikhona sizofika sinika abantu amanzi bese kuqhamuka inkinga abanye babodwa abasithukayo babodwa bafuna ukwenza ubugebengu bekhipha amabhetri ematragini babodwa abafuna ukulwa nathi besishaye besitshela ukuthi amanzi siwaletha masekuthanda thina. So ke lokho ke sisuke thina singakwazi ukuzenzela noma kanjani khona ngoba sisuke nathi silinde wona amatraki masingase nje sikwazi ukuthi la emawoti sithola amatraki azokwazi ukusebenza ekseni nantambama singaba ngcono umphakathi ungangcono. Inabenzwani KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asike sithi shelele idolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV nazike ekuyizona ehamba phambili.
Amabombo abheke Enyokeni kusasa kuyalwe othishanhloko nabazali ngesikole kanti ke kuzosiza umasipala abadonsa kanzima. Ilungu lesigungu esilawula ke isikole iMatamzana Dube High uElias Gumede uthi ke bakhathazekile ngokushaya indiva umnyango wezemfundo kulesi sifundazwe mayelana nokulungisa kwezindlu zangasese kulesi sikole ezagcina ke zakhiwe sangaphela. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lo1KZNTV uGumede uphinde wasola kakhulu kumqondisi walomnyango esifundeni Enyokeni.Kuyalwa kongasebenzisani nabo njengamalungu esigungu esilawula isikole. Lusalokhu luyinkinga udaba lwezindlu zangasese esikoleni samabanga aphezulu iMatamzana Dube esesikhaleni. Kuzokhumuleka ukuthi umphakathi kanye nesigungu esilawula isikole bake basivala thaqala sesikole bekhala ngazo izindlu zangasese ezakhiwa zashiwa zingaqediwe. Umnyango wezemfundo ugcina ulethe lezi ezingomahamba nendlwana kanti isigungu esilawula isikole sithi kwazona lezi asihlanzwa ngesikhathi nokushiya abantwana nengcaba yokuzisebenzisa lezi zindlu zingcolile. Kanti siphinde sasola umqondisi wezemfundo kwisifunda Enyokeni.Kuyalwa kongasebenzisani naso lesi sigungu. Inkinga esibe nayo lapha inkinga ama toilet esinawo since 2021 up to this date ama toilet asinawo. Sesizamile ukukhuluma nomnyango umnyango wakwafika esikhathini singaphambili kodwa kumanje nje abasayihluphi nanokufika njengoba nezwa umlotshwa ethi ama toilet laba bawathatha ngenxa ukuthi babe cleaner kwakuyiphutha lelo kwakungelona iqiniso lelo babe wathetha ama toilet obengafuni ukwakhokhela. So ke ushithi inkinga esinayo njengamanje sesizamile ukuhlana nomnyango umnyango uyabaleka ngisho leli office lase i-secretary office iyabaleka lele lokuzani leli elise kulona office lasempangeni elikhulu liyabaleka kuno director khona udirector akafuni ngisho ukubeka owakhe umqondo la kunalokho akafuni ukuxhumana nathi akwazi ukuxhumana nakho induna. Abafundi nabo bakhala esifanayo ngalezi zindlu zangasese njengoba beveza ukuthi abanye baphoqeleke ukuthi bazikhulule ehlathini ngenxa yokungcola kwalezi zindlu zangasese. As abantu besifazane thina vele in most cases abantu bayazi ukuthi isikhathi esiningi ama toilets siyawasebenzisa kakhulu. So lokhu afika la mobile toilets because ama toilets yethu awasebenzisi usathenjiswa ama mobile toilets afika but lokhu afika ke akaze azaservicewe as a result asakwazi nokwasebenzisa siya struggle ukuthi sometimes khona umuntu oyaya mhlawumbe ukhishwa isisu mokhishwa isisu ngeke usakwazi ukesikoleni ngoba uyazi ukuthi esikoleni awekho ama toilets. Umqondisi wezemfundo ngaphansi kwesifunda Enyokeni.Kuyalwa welile nzama ukuchithile ukuthi uxhumana nenduna kuphela kanti uveze ukuthi uzivulile izandla zokusebenzisana nesigungu esilawula isikole kanti uphinde waveza ukuthi ngolwazi lwabo izindlu zangasese ziyahlanzwa njalo ngokombiko abawutholayo. Isigungu nje sesikole isona sigungu esisemthethweni futhi esisemqoka ekuthenini sibe khona ukubhekelela ukuphatheka kwesikole. Nje sivulile izandla isigungu ukuthi sixoxe naso sizoxoxisana naso isigungu. Isikole saseMatamzana sinikiwe izindlu zangasese kwesikhashana ama chemical toilets. Lokhu kungokwesikhashana ngesikhathi umnyango wezemfundo head office infrastructure wethu ubhekelela ukuthi kuyaqedelwa ngendlela efanele kulandelwa supply chain processes afanele kulandelwa administrative processes afanele ukulekelela ukuthi iproject yayisiqalile iphelele noma ipheleliswe ngendlela efanele. So ke banikiwe ke ama chemical toilets okufanele aservicewe masonto onke. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo esikhaleni. Umfelandawone wezinyunyana zabasebenzi Khosathu uthi ke bazoqinisekisa imindeni yabasebenzi asebeshonile ababexoshiwe ke umasipala eNewcastle ngo2019 ukuthi ke bayithola imihlomulo yabo ngendlela efanele. Lokho kulandela ukuthi ke inkantolo yesisebenzi inqume ukuthi ke kuzomela zibuyele ngenyanga ezayo isisebenzi ezingamakhulu ke223 223 ezaxoshwa ke emva kombhikisho owathiwa ke ubungekho emthethweni. Emva kweminyaka emibili labasebenzi abangu223 baxoshwa yilo masipala obusezandleni ze-ANC ngaleso sikhathi udaba lwabo langenyela inyunyana isamu
ekugcineni sebezokwazi ukubuyisela emsebenzini. Labasebenzi kubukwa ukuthi bangenela isiteleka bekhala ngokungakhokhelwa imali yabo ye-overtime baphinde basola ngokuthi bashaya ngethu uDokotela Ntuthuko Mahlaba ngesikhathi bebhikisha njengoba kwakuyena wayewumeya we-ANC ngaleso sikhathi. Kulabasebenzi kubukwa ukuthi khona bangu-8 okuthiwa sebedlulile emhlabeni. Inyonyana ithi imndeni yabo labo basebenzi izoyithola imihlomulo yabo. As a union, we are sympathizing with those workers, and in sympathizing with those workers, we are going even to work with their families and make sure that the benefits that are due to them, because in our understanding is that the benefits that are due to the workers, as per the order of the court, these workers that we are talking about, whether they are no longer, they also deserve to their families receive those benefits. Umkhize khuluma nabezindaba eThekwini uthi inkantolo ithola ukuthi akulandelwanga imigudu efanele ngesikhathi bexoshwa labasebenzi kwasekuphoqa ukuthi kwenziwe ivumelwano phakathi kwabameli bamqashi kanjalo nabo bekhosathu. I must say that unfortunately, we didn't have an opportunity to get into the nitty-gritties of the case because the outcome of the Labour Court or the order by the Labour Court is the product of the intense engagement between the union and the municipality, which then later involved the attorneys to draft the agreement. Lo masipala osuza ezandleni ze-IFP yibona nabameli babo abagcine benza isivumelwano sokubabuyisela labasebenzi baphinde bavumelana ngokuthi bazokhokhela imiholo yabo yezinyanga eziyi-12 kanye nemali ye-Provident Fund yeminyaka emithathu. Godebo Sibisi ngeseThekwini. Umasipala wesifunda ugu uphenya ikhomishani yamalungelo abantu kulandela ukuthi ke inhlangano yabakhokhi bentela iCombined Ratepayers Association abangaphansi kwalesi sifunda bahambiseke izikhalo zabo ngokweswela amanzi kulendawo. Ishoshovu somphakathi singaphansi kwalenhlangano uDave Watson uthi ke ungabi nawo amanzi kuhlukumeza ilungelo labo ngakho ke bafuna umasipala ugu utholeke unecala lokuxhaphaza ke amalungelo abantu. Dave Watson oyilunga lenhlangano iCombined Ratepayers Association ngaphansi kwesifunda ugu uthi ibona bahambisa uhlu lezikhalazo kwikhomishana yamalungelo abantu befuna umasipala ugu phenywe njengoba benenkinga okwesola amanzi kule ndawo. Ekhuluma neziko lezindaba kwingxoxo ekhethekile uDave uthi basola umasipala ngokwentula amanzi kule ndawo ngakho bafuna ikhomishana yamalungelo abantu iphenye lo masipala. Also, the Ratepayers Association was very clear with the Human Rights Commission that we stood in solidarity with all the area, because one thing's for sure, Ugu is they don't discriminate on who they abuse when it comes to human rights. They're an equal opportunity offender, the whole municipality. I believe that we introduced the fact as a Human Rights Commission. We requested the Commission to actually make such a ruling that this is a human rights offence. We backed it up with evidence to the fact that it would dispute the state. We traditionally do not believe them, go and speak. We gave them techniques and gave them evidence. uDave uthi beyinhlangano bayafisa ukuthi ungqongqosho obhekelele ezamanzi kuleli asungula ikomiti elibhekelela udaba lwamanzi kulesi sifunda hleze lenkinga yamanzi ixazululeke. Formulate a minister to appoint a water tribunal to act in oversight and and real oversight, not just another committee. They would be the ones that would approve budgets and applications and check that they go, water tribunal. Very controversial because it's only ever been used, water tribunals, to manage big water systems. Are they going to put that dam in there? How do we share the water in the whole Vaal? How do we, the big things. Ubese veza ukuthi imphumelelo luphenyo batshelwe ukuthi bazoyithola ngemuva kwezinyanga ezimbili kuya kwezintathu. Uthi uyathemba ukuthi bazothola imphumela abayilindele njengoba imbhikisho abantu bekhala ngamanzi iloku iqhubeke njalo. In fact, we don't have to achieve, we have to achieve the fact that there's a statement by the Human Rights Commission that human rights abuse is happening here in Ugu. Uthinta umasipala ugu ngalolu daba
lokuthi baphenywe ikhomishani yamalungelo abantu. Ukhulumela lo masipala uFrance Zama uphawule kanje. The assertions that suggest that we are under investigation, I believe are just an illusion which is trying to sensationalize our appearance before the commission, as I believe that most water services authority in the province were being invited to make representation, and the commission has not concluded its work. And once the commission concludes its work, we will thereafter be able to be in a position to pronounce in terms of the findings of the commission. Yithinta ikhomishana yamalungelo abantu kuleli ukubheka ukuthi sebehambe bafika kuphi nophenyo abazange bayiphendula imiyaleza bebethunyelelwa yona. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisePort Edward. Asiphinde sithi shelele etolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV yasikhumbuze lezo besithe izona ehamba phambili. Amabombo abheke Enyokeni kusasa kuyalwe othishanhloko nabazali ngesikole kanti ke kuzosiza umasipala abadonsa kanzima. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17.70 rand maqhathaniswa nedola semelika, libo 20.40 rand maqhathaniswa nopondo waseBritain, libo 17.63 rand maqhathaniswa neeuro ase-Europe igolide lona, libo $1,659.63 i-ounce kutholo ngahluziwe wona $90.84 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leSuperSport United liqinisekisile indaba zokuthi ke selamkeleke umdlali limbolekwe ngezigamagebhula iOrlando Pirates usiphelele Ndlovu njengoba ke limemezele namuhla ukuthi ke useyingxenye yaleli qembu. Ngokusho kwaleli qembu lomdlali ubolekiswe ke kuyona ke ngaphansi kwesivumelwano sonyaka owodwa esinombandelo ukuthi ke usengelulwa ngeminye. uNdlovu ke udlaleke imidlalo engama-67 kuyona yonke imncintiswano kuPirates kusukela ke afika kuyo esuka kuMaritzburg United kanti ke usebwaba ngumdlali omncane ovelele kanye nomdlali ke wasesiswini ovelele wesizini ka-2017-2018. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe hlangane futhi ngesikhathi esilandelayo ngifisela impelasonto emnandi.